Sibingelele kakhulu obingelelayo uyena umntwana kaMhlongo kaNjomani yaduka unyakanyaka. Yazi yatholakala kowesine mfana kodimba komZulu kozamazama kofenya. Umzukulu wamakhehla amabili uSigokogoko ufoma Mzongwane namakholwa eDlazane. Siyakhuleka nje sihlele sinabile esikhondlweni esikhulu bathi kababa izinto ziyenzeka kadeda nhlupheko. Sifuna ukuthi nje kokuqala siyabonga ukuthi uNkulunkulu namadlozi akithi bakwazile ukusihola kuze kushaye lesi sikhathi. Ngifuna ukusho ukuthi bengingahamba nami noma bengingafa kodwa into engiyihlalele uNkulunkulu ubonile ukuthi akukabi right ukuthi ngihambe emhlabeni ngingakasizi wena. Nawe futhi uNkulunkulu ubonile ukuthi akufanele uhambe emhlabeni ungakasizakali kumina. Ngiqonda ukuthi sobabili siyadingana, wena uyangidinga nami ngiyakudinga futhi ukuthi ngikhombise amandla ami kuwena. Ngiqonda ukuthi nayo ke inamba yale ekhaya ithi 083406 8658 083406 8658. Ngiqonda ukuthi uyaqala unyaka wonke umuntu uyazazi inkinga ayishile ngonyaka odlulile kufanele abhekane nazo njengamanje. Ngiqonda ukuthi wena onenkinga, wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho ukuthi uhlushwa yini. Sikhona la kaMhlonge area 7 eMgababa, siyathwasisa siyelapha zonke izifo ezikhona. Ngabe sikhuluma ngomeqo, sikhuluma ngestroke, sikhuluma ngokuhlushwa isilwane, siyasenza yonke lonto. Sikhuluma ngokubethela imizi yabantu, siyakwenza konke lokho. Kodwa namhlanje into engifuna sixoxe ngayo, ngifuna sixoxe ngokuthi umuntu menamanzi amnyama ubonakala kanjani. Ngifuna ukusho-ke lokho mase liyagcwala umlomo ukuthi umuntu onamanzi amnyama noma ngezizinto ezinhle kanjani kodwa kuyaphenduka kuba ngathi zimpi lezo zinto ngenxa yokuthi akagezekile phela noma akahlambulukile phela. Kodwa into engifuna ukuyisho, ngifuna ukuthi la ikhaya kaMhlongo siyaqinisekisa ukuthi siyakwazi ukuyilungisa lonto noma ukuyelapha lonto. Siyakwazi ukuthi sikugeze, sikuphalazise, sikufake ebhodweni lalekhaya. Ake siphinde sikusho lokho ukuthi umuntu uyena owazi ubuhlungu besicathulo sakhe. Ukwazi ubuhlungu besicathulo sakhe ngamanye amazwi sisuke siqonda ukuthi uwena owazi inkinga yakho. Akukwazi ukuthi ngasuka udokotela eza kuwena, uwena kufanele usuke uyokudokotela. Eyomile iyaziyela 083406 8658. Siphinde sikusho lokho ukuthi sisekhona nokuphakamisa abantu ngendlela emangalisayo ukuthi impilo zabo zikwazi ukushintsha ingabe isafana nakuqala. Ngiqonda ukuthi wena umuntu odlala abantu ukuthi ukuphakamisa kukho right. Ngifuna ukukutshela mina ukuthi bayakubambezela. Sondela sibaphakamisile osisi, sabaphakamisa obhuti, sabaphakamisa obaba, sabaphakamisa omama abashintsha impilo zabo.